It is Durban Network. Sila phansi eMbumbulu emzini kaNgizwe uMacingana inkosi yamabhinca la kuvele khona umshophi wokuthi ashele umuzi wakhe eduze kwami futhi kube uNgqondo umfoka Mncwango from the Action SA. Macingwana siqale ngawe ngane yakwethu sambe nathi sathi asizofika cha siyawubona umonakalo mfowethu mhlawumbe ukusithatha usibeke isimo esinjengalesi mawusizwa nje uke wazizwa kanjani? Hayi njengawo wonke umuntu ophilayo kungithusile kodwa angisena umuntu uthuka kalula. Abona ngisho insizwa engihamba nazo ngishela ama-bodyguard lawa angigadayo. Makukhona eqhuma mhlawumbe ethu spam. Kuthuka bona mina into ekuthuka sengade ngayi-erase kwi-system yami. Kodwa futhi ngaphekwa lokho ngomuntu nami ngoba ngivele ngijule kakhulu ukuthi mhlawumbe kufanele ngibheke phansi kwey'nyawo zami ngoba ngosiko lakwaZulu ukuthi makukhona inkinga ekwehlelayo uqala uyinuke wena amakhwapha ngaphambi kokuba ukhomba abanye abantu. Kodwa-ke njengomholi mawumphambi kwabantu amehlo aba amaningi akubukayo. Kubalulekile ukuthi nakhona lokho uyiphendule ezinye izinto noma kuthiwa usesimeni esisima kanjani. Lokho kungehlele nje emzini kababa mina-ke yikho into engiyihlonipha njengedlozi. Umsamo ngohlonipha ekungeni nasekuphumeni ngikhuliswe ngawo ngaphinde ngakhulula phansi kwenkolo beNazaretha. Ayikho into ngisho nje imoto uyipaka laphana kuqala nje mawungena ekhaya awungena ugqumuza umsindo uyayicisha ngisho iradio ngisho kuthiwa ingoma oyithanda kangakanani uyayicisha mawusuzongena ekhaya. Mawubuka le mizi yakithi loyo ngaphesheya nalo lisemzini yathi awukho umuntu umuzi ongenazo isibaya ngoba ngazi ukuthi ithempeli lani na lo muntu omnyama wase-Afrika. Ngakho-ke inhlamba egcwele kuma-social media banamalungelo nama-opinion, they are regulated by amalungelo abo. Balungile. Mina nginezithini nginezitha zomalema nginezitha zeyitabani. So is there a time to celebrate? But we will see ukuthi who will end up. Ngaphekwa lokho akekho umuntu ongalala namhlanje avukashisa umuzi wakhe. Ngisho ukuthi utshwala umjani. Ingane zami ayile esikoleni kusha ama-assignment kwasha ngisho izinto ezithinta ukufunda kwey'ngane la. Kodwa manje abantu bathi ngivele ngashisa umuzi ngoba nje ngifuna ukubukwa. Nalento yama-donation ungathola ukuthi ikhandwe yizizitha enginazo. Akaze ngifune donation lo ngazalwa mina. Nama ngumncwango nje umncwango uyazi ukuthi mina mfowethu siyaphila naye. Kodwa lokho agqokile angikuthandi ngoba kuyipolitiki i-Action SA yangithi. Yes usopolitiki ngiyamhlonipha usopolitiki kodwa masimasha silwe nama-illegal immigrants bayahlonipha. Namanje-ke cha mayegodola ngayegqokela nje yena kodwa ipolitiki asihambisani nayo ngoba sesiyibonile ukuthi ihlulekile ukusilekelela ey'ntweni ey'ningi kakhulu. Kodwa yena njengomuntu one-opinion enhle kwi-society futhi eyonabo unembeza wesintu ngeke sikwazi ukuthi sithi akamukelekile mayisefikile emagcekeni ezosilela ngoba usiko lokulila uyalwazi ngoba sifelwe njengamanje. Mhlawumbe Macingwana omunye umuntu uzothi kwasha namhlanje seku-circulate-a i-poster yama-donation. Ngicela nje u-ensure abantu ukuthi awuhlangene nalento eyenzayo. Angihlangene nayo angaze ngihlangane lo ngazalwa kaze ngicela ama-donation futhi ngisho ngisiboshiwe ngisejele abantu ababehlanganela bona ngabodwana ngabakhuza futhi mase ngiphumile ngathi mina siphila ezweni lama-scammers. Ama-scammers
capitalize to any mistake azaveze ngishiya ithombe ezunawo ngoba yabona akwazi nqaba mangabe umuntu efuna ukushoda nawe kanti unenhloso ethize yokuthi athathe ithombe sakho asibeke eduzane athi awu inkabi yami ukuthi sicela ukuthi nokuthi usize emphakathini kanti usenza ubugebengu. Mina manginenkinga khona abafowethu engiphila nabeduze ngikwazi ukubafonela nabo bangifonela uma benenkinga siphilisane nabo ngasese sihloniphe leni isinto ukuneka usizo lwakhe emphakathini ukudelela idlozi lakho noNkulunkulu wakho kepha uma kukhona okudingayo ukhuluma nomuntu omfowenu inhlonipho leyo yesinto akusize naye yena mayiphume ihambe nje nabantu ukuthi ukusizile sekuyicala lakhe lelo ngoba siqale ngosopolitiki ukushuda negrosa lokuthi ufike emzini onosizi ushuda ngegrosa akuphahluke lowo muntu eyimene ethize makuthi kunesidingo nakhona futhi idingo angikaze ngasibona sikhona namanje ke enganza kwethu ngishelwe nje yabona nje mfethu ukonakala nje nebubona nje kodwa naba ngishilo ukuthi cha uma kube kuthenga umphefumulo wami kulungile ngaphe kwalokho kunabantu abathi abantu bokufika benze lento yes iqiniso lithi sisempini ebhekene nama illegal immigrants kodwa singakhohlwa ukuthi ama illegal immigrants yonke into ayenzayo nokusavava kwayo kurilaya kubani baseningizimu Afrika baqashe emagaraji nasemzini yomama nobaba bethu long time problem can't be solved overnight. We are the enemies of the local people of South Africa and those local people they know where to find us so lokho ngakuvuma-ke ngoba awukho umuntu wokufika ongazingela umuzi wakithi azawuthole awushise kufika abantu abathathu la ngokusho kwengane umuzi wabantu lo bacela usizo mangabe ngibalekelele emafemini mabe nenkinga abaqala ukufika bese ngesicwaye ke thina ukuthi sekufika abantu bangifonela mina umakoti ngisegoli ngisegoli yena akekho use-Cape Town emsebenzini wakho ucula mase sithi la hayi sekonakele so ke manje ke emveni kwalokho abantu bathi hayi uyishisela umuzi ayikho into njengaleyo. Umbuzo nje wokugcina kuwena Cingwane ukwenzeka kwalesimo lesi mhlawumbe ngeke yini kuphazamise umgqiqo eninawo wena uphakela usisi Jacinta nabanye kulokho ngaqinisekisa ukuthi emlandweni we-apartheid regime balo baba bethu baye emazweni angaphandle ekubhaceni uthe mase kumenyezwe igama leli democracy sekubonakala ukuthi kunencindezi yokuthi South Africa ikhululeke sithole kuphuma Mandela ejele 1990 kuthe kusajatshulwe ukuthi nangu uMandela uphumile ejele emveni kwalokho ngo-1993 kwabulawa ikhomanisi ubaba wethu uKhrisani and that was the eve of democracy ngo-1994 ayizange ANC nohulumeni as a reparational movement ithi ayike asayike kwi-democracy asilweke size sifeke kodwa kunalokho yayimukela i-democracy amaphoyisa enze justice waboshwa lowo muntu owenza umonakalo nami-ke ngithi njengoba kwenzeka lo monakalo wenzekile ngicela amaphoyisa enze umsebenzi wawo ngiyabonga kwabangizwelayo nabafowethu ozwakale nababela ngiyabonga kwabangikhalisayo abahlekayo sengathi bangahleka beze befe bejatshuliswe nawo nayo yonke into ekhona emhlabeni bahleke bengabe besama abahlekayo kulungile ngaphekwa lokho ngithi nami impi ebhekene nabantu abagayida kamizwa kulelizwe abangekho emthethweni kulelizwe
abathatha imisebenzi yethu besibiza ngamavila ayimile iyaqhubeka sizolwa enakuleli viki nje la eThekwini kunenkinga eziningi eziserious ku Department of Transport KwaZulu-Natal kunenkinga eziningi eziserious kunosomabhizinisi abangakhokhelwe imali zabo abazabalazayo and ukutholayo ukukhona ukuthi abantu abamnyama abaningi Yes. bese kuzothi la eThekwini nakhona kunama system ashintshayo nje ungaqondi kwenzakalani sizothi ke thina kubo konke lezo simo leso esithina abantu bokufika Yes. nenhlala kahle yethu sizoqhubeka silo mfowethu Mzabalazo yaqhubeka. akukho kuvunda kuhlehlwa you don't start and stop you start fight and die Yes.